Asinaye sindo omunye uNkulunkulu ngaphandle kaJesu wethu owafa wavuka esiphambanweni nowafela noma waba inhlawulo epheleleyo yezono namacala ethu. Sanibonani ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kwizwi lomzansi. Siyabingelela kakhulu nabaphathi endaweni entsha emzini omusha omuhle kwelihle igama lomfelo wethu uJesu. Siyabingelela la usilalele khona kusabalela khona umsakazo wethu esiwuthanda ngendlela emangalisayo. Sithi sesikhona ebukhoneni bukaNkulunkulu, sithi la ihlezi khona kunesimanga, sithi ebukhoneni bakhe kunenjabulo. Sanibonani ekuseni egameni likaJesu. Sikhona ngomusa kaNkulunkulu ku-2026. Besotshela isitha sethu ukuthi usephindile lo fohla njengamanzi, wenze njalo uma ngabe usibona ungathuki sathane. Sithi usephindile umhlelembu wamagebhugebhu, ahlelebha amagebhugebhu, ungathuki mawusibona. Sithi usephindile lo vula indlela la ibingekho khona. Uma ngabe usibona simile nabantwana bethu, simile namakhaya ethu, simile namndeni yethu. Khona khona kunjalo Sindi, kukhona izimpi. Khona khona kunjalo. Sithi uma sibheke emuva sithi inkosi siyamangala, sithi ukuba inkosi uMoya Oyingcwele bengemanga ngakithi. Elithi iBhayibheli phakamani masango, athi bani ingena inkosi enkazimulo, athi ngubani le nkosi enkazimulo, athi nguJehova igama lakhe. Ekuseni besizothi asosho njalo ukuthi omdala kunezinsuku, lo wayekhona umhlaba ungekabibikho, lo waveza ilanga lingekho elithi emhlabeni isindi kwakumnyama kuwuthwa phezu kodwa. Kodwa yehlika indoda yadedela izwi layo yathi akube khona ukukhanya. Naku-2026 ngisazokwenzela isiqinisekiso sokuthi uNkulunkulu wethu akehluleki, sokuthi uNkulunkulu wethu ungumabizwa sabele, sokuthi uNkulunkulu wethu uyezwa, sokuthi uNkulunkulu wethu uyimpendulo yakho konke, sokuthi uNkulunkulu wethu ukhona. Sikho isikhathi la ungambiza khona engasabeli. Ingakona ithi iBhayibheli qinani nimi isibindi, ngoba uJehova usiyalile wathi uza kuba nathi. Asithandaze ekuseni bayade ngcwele ngcwele. Sawubona somhlekazi, sawubona nqaba yethu, sawubona dwala, sawubona hlumela likaJesu, sawubona nkanyezi yokusa, sawubona libo lethu lokuqala, wena wakwendlalo kwakho ukuphila ngenxa yezimvu zakho, wena Nkulunkulu osithanda kangaka ohlabelelayo. Lokhu kungimangalisa ukuthi ngiyathandwa ngingubani othi nenkane kimi ngiyiqeda ithi inyasi sekuweke Jesu wethu. Nanti ibandla lilalele Nkulunkulu ongcwele, abanye baxhuma ama-headphones embhedeni wokugula Nkulunkulu, abanye basezindleleni, abanye balindile Nkulunkulu ongcwele, abanye bathi sikhumbule ku-2026 uvula iminyango yesibusiso, uqhumisa imithombo ehlane Nkulunkulu ongcwele, uze imkhuleko usikhulule eguleni, uthinte imizimba yethu Nkulunkulu wethu onamandla okuhambela abantwana bethu, hambela amakhaya ethu, hambela imishado yethu Nkulunkulu wethu ongcwele, uzwe iy'celo zemkhuleko. Abanye bathi sifuna imizi Nkulunkulu onamandla okukwakhela abantwana bethu amakhaya, abanye bathi sisempini Nkulunkulu ongcwele, eminye imindeni moyingcwele ayingenelani ayihlangani. Sizothandaza phezu kwalezo zimo, sidedele izwi lakho ngoba lona linamandla. Siholeke Baba ongcwele ezwini lakho, usiphakele sonke Nkulunkulu wethu onamandla onke, esiyokuthi masilizwa Baba ongcwele zamazamisa ihlala semikedasi litakulise okwethole lenyathi ehlika-ke kulomuzi. Nkulunkulu ongcwele ukhulumisa impilo yethu ngezwi lakho ngoKristu Jesu inkosi yethu. Haleluya.